Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. uThibela oyigidango likaKhuzane lapha nawe ingane zakwethu useshuthe imoto kaMthandeni igijima ngesivinini esikhulu lapha na ku N2 engane zakwethu. uThibela ube ngokusobala ukuthi uMthandeni njengoba egijima ugijimela bona. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakukuphawula thina ngale okukhuluma khula ke sikudedele clip kaThibela ehleka imoto kaMthandeni igijima ngesikhulu isivinini. Nangebaleka shobheleka hayibo dudule baleka eleka lensizwa ibaleka shomfike jahebi ekite jahebi meya kwa moto nje yakho inda abale engakhulu Shela shona shweleva Subscribe to Ngiyongena sengijile udebela yahlala inkabi udebela kithi yahlala inkabi udekwela kithi ngoba yahlala inkabi udekwela kithi wela sheshela shona shwele